engathi ngaphila uphushe uphumelele igama kupastor weningi i-channel Noflick. Nakwesicelayo ukuthi inamba isetshenziswe kuphela umuntu oyimember ye-channel kusongo 9 ekuseni ya 5 ntambama. Nakhona uyafona awu-WhatsApp, awuthumela ama-SMS, awufoni ngo-WhatsApp. Uma ufona uyabingelela uchaza igama, chaza inkinga yakho kuphela. Yiloko engilindele umuntu. Sibheka la asenathi Touchman, asenathi Touchman 25 52 56 old modern pastor. Ngicela ubuze uma uphupha intombo yazi ifuna uyithathele umntombi bayo uchazani. Ubra wami la usebuzele iphupho leli ngakanga no several times, more than 2 times. Weloko libuza intombi, phupha intombi yaziyo ilofuna thatha umntombi. Oh, he was dreaming of a girl, a virgin. He knows from the area maybe. And that girl wanted him to take her virginity. Wow. Okay. Lako singakusho what? Kuyenzeka uma uphupha intombi ube uphawu oluhle uma ifuna uyithathele umntombi. Sho ushaya phela. Lokho kusho ukuthi kungenzeka lo muntu uyakuthanda futhi angadela ubuntombi bakhe kuwe, uyakhonyiswa nje. Okay. Sibheka nje 2. Ngokwesintu uma uphupha intombi kungawuphawu oluhle uma ifuna ukuthathela umntombi, ngoba lokhu kungasho ukuthi kungenzeka uyena umuntu omphiwe idalo zakho loyo. Yabona, hamba kumqanyazi. 3. Ake sibheke kanje lapha. Kwesinye isikhathi uma uphupha intombi kungaba uphawu olubi uma ifuna ukuthathela umntombi, olungasho ukuthi kungenzeka kunesilwane noma umoya omubi ozenza intombi kodwa osondela kuwe ngenhloso yokungcolisa, ngoba njengoba lokhu ekufensa lo muntu lapha lefuna umshaye. Ngesikhathi umshaya usuyangcola-ke uthola lento wena ngesikhathi ukuthetha ulala intombi le, kanti lo muntu into eyisilwane, into umoya omubi ezokungcolisa. Should you sleep with that person, ubuzo busungcolile-ke usulale nento umoya omubi esezokubangela isichitho. Yabona, siyabonga. Akuvama umusa lebusisa.